Sanibonani bangcwele. Ufikile Mnguni lo okhulumayo. Angiyena umuntu ojwayele ukwenza ama-video for i-social media, but this time I felt that kunesidingo sokuthi ngikhulume. Ngiyabona la ku-social media abantu abaningi bayakhuluma besho ukuthi babona ukuthi kwenzakalani in the kingdom, in the spirit and everywhere. So ngicabanga ukuthi lokho engizokhuluma kuzoba usizo kakhulu, especially kubantwana bakaNkulunkulu. Engikubonayo njengamanje ukuthi usathane uphumile uhlasele abantwana bakaNkulunkulu ngey'ndlela ey'ningi ey'hlukene. The most common areas ahlasela ngazo kulesikhathi samanje, uhlasela kwi-need. Sometimes uthola ukuthi i-need, financial need, emotional connection, validation, zonke iy'ndlela ey'hlukene nje angahlasela ngayo. And then indlela ekwenzeka ngayo uthola ukuthi kuzoqhamuka umuntu ozoqhamuka ey'package lezi zinto ey'khulekelayo. Ngesikhathi kuqhamuka le package kuwena kuqhamuka as an answer to prayer, kanti akusiyona i-answer to prayer. Khona manje nje kunabazalwane abaningi, abanye bashadile, abanye bashadile who've been speaking to me. Ngakho lokuhlaseleka thothi omunye uhamba nje indlela yakhe, ijeni yakhe yobungcwele, but there's always this need ayikhulekelayo enkosini ukuthi hey Lord, uma ngabe ungangireacha kule need, uma ngabe nje ungangimitha kule need. And then when this happens uthothi usathane uletha i-counterfeit yalento oyikhulekelayo. Uma iqhamuka le counterfeit iqhamuke ifanense ne-package yalento oyikhulekele. Kwenzakalani? Usually they will use imali or power or influence or whatever to draw you into their space. Ngalesikhathi wena you're drawn into their space, sekwenzakalani? Usuzithola usungaphansi kwe-authority yakhe lowo muntu. Ngesikhathi ungaphansi kwe-authority yalowo muntu, you don't realize ukuthi you've given your power away to this person. Wena ucabanga ukuthi oh, this is an answer to prayer, this is a man of God, but it's not a man of God. So ngamanye amazwi ususifake ngaphansi kwe-authority yobumnyama. The next thing kwenzakalani? After esekwenzile zonke izinto, practice all his seduction tactics, nawe ususeduced, why uthola usungenile kule relationship. Into ezokwenzakalayo ngaleso sikhathi useyaqala-ke manje controlling izinto oyicabangayo, controlling abantu okhuluma nabo, controlling, manipulating ukucabanga kwakho. Kancane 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 uyazibona usuyasuka kwi-stand sakho, whether i-stand sakho was standing in purity, was standing in holiness, whether ushadile, because even abantu abashadile are not immune kulokho, especially nje abantu abashadile imishado iyahlasela. Uthola ukuthi manje you have this secret that you are carrying, usuyabona ukuthi le relationship engingene kuyona akusiyona le ebengiyithandazela, futhi ngendlela osungene ngayo kuyona so emotionally attached to this person. 2, ususaba nokuthi abantu bazothini uma ngabe sebekubona ungasenayo lo muntu. O usunento manje uyifihlile wena, awusakwazi ukuthi uhlale kahle kuyilokhuzana kwi-devotional time yakho, your communion with the Holy Spirit, awusakwazi ukwenza kahle lokho. Even ukuzwa nje uNkulunkulu, into osuyicabanga usucabanga lo muntu, izinto akuthembisa zona, I will help you with this, I will marry you, I will do this. Zonke lezi zinto that you've been praying for. Umuntu oshadile yena usezithole ekutheni usubona sengazuthi here is an answer to prayer ezolungisa zonke inkinga ebenginazo. This man is giving me attention engayitholi emzini wami. This man uyangilalela kodwa umyeni wami akafuni ungilalela. This man takes me out, umyeni wami akafuni ukungikhipha. Umyeni wami nje angimazi ukuthi uwenzani, angisayitholi into ayenzayo, akuhlanganeki inkulumo la ekhaya, pay attention la ekhaya, he's just absent, non-communicative. Qhamuka lo muntu uyo yonke into umyeni wakho angasiyona. Or wena single, you've been praying for this. Uqhamuka uyo yonke into that you've been praying for, except akusiyena. Ubona pho ukuthi akusiyena, awunayo peace in your heart when you are with this person. Number 2, you are always conflicted, ungazi ukuthi yini. 3,
uma ngabe nikhuluma izinto azi-align, ngisho nikhuluma kahle nijabule izinto azi-align, yini? It's not the person that God has sent for you. So kwenzakalani-ke lapho? Wena ugcina usuzithola usuphumile ebungcweleni bakho obuhamba nabo. Lo oshadile uzithola sewenze njani? Ucompromise umshado wakho, ucompromise ekhaya lakho. Enhlizweni yakho ucabanga ukuthi uyasizakala kanti awusizakala. Kwenzakalani? Zonke izinto ebezama-problems zakho zimile, ayisolviwe, you're not solving problems, but ucabanga ukuthi in your fantasy ucabanga ukuthi lo muntu will help you to sort out ama-problems akho. At the end of the day, awukwazi ukusolve ama-problems akho kanjalo. So ekwenza ukuthi ngikhulume njengamanje ukuqwashisa ukuthi qaphelani, qaphelani, qaphelani. Ima endleleni yakho, lithi ilizwi uma umbuso obumnyama ukuvukela ungayishiya indawo yakho. Don't leave your position. Ngisho ngabe kuthiwe usukhuleka isikhathi esingakanani ungayiboni impendulo. Impendulo will come. uNkulunkulu ngeke aze akukhohlwe. Lithi ilizwi, can a mother forget a nursing child on her breast? If a mother cannot forget a nursing child on her breast, nawe uNkulunkulu ngeke aze akukhohlwe. Uyakwazi. Your name is written in the palm of his hand. So ngeke aze akukhohlwe. Impendulo yakhe iyeza. Okunye engikubonayo ukuthi kulesikhathi samanje thina abazalwane sikwi-time of pruning. Sikwi-time of pruning. Uma sikwi-time of pruning, usathane uzokwenza leyo time of pruning kube ngathi kwi-desert. Awukho kwi-desert, sikwi-time of pruning. We are in the kingdom of God. We are the children of God. We are the children of the kingdom. We are the daughters and the sons of the Most High God. Asiswele lutho kuNkulunkulu. Uma kufika isikhathi se-pruning, it doesn't mean it will last forever. Allow a time of pruning, because when there's a time of pruning, it means God wants you to be more effective in the kingdom. Time of pruning is